Ukuthi bazalwane angiyithuli imqhele. Ngiyibeke phansi. Ngifune lo nkulunkulu engimaziyo. Ngihambe ngiye khoneni lami ngiyobiza yena ngoba yena uzongi-understand uma ngikhuluma naye ngoba thina naye siyazana. Uma ngizokhala kuyena ngizokhala kubaba njengoba kade esekushiwo eh, emazwini ayisikhombisa ukuthi uNkulunkulu uke wakhala ebona ukuthi uyahluleka. Kufanele sisigade isikhathi la sihluleka khona bese siyabheka ukuthi sikhala kubani. Uthe mangabe ethi baba uyawubeka umphefumulo wakhe ezandleni zakhe ngoba uyazi izandla zaNkulunkulu zisafe. Ingakho-ke nathi bazalwane mase sikhala simbheke uNkulunkulu. Uyasazi futhi uyasibona futhi uzosithwalela futhi. Ngaphinda futhi ngakhumbula uNkulunkulu angimazi ephuma kweyiphi indlela kodwa wadlula kaPetro wafika umamezala kaPetro egula. Akazange abuze into eziningi. Wavele wambamba ngesandla umama wayesaphila. Ngathi mangimbheka yini eyenza ukuthi aphile lo mama. Umama umphilisele ukuthi uyazi uNkulunkulu ukuthi uma evu